kukhona ukuthi ngiyogadla nami laphana njengensizwa ngiqale ngibize lona igama lomdali. Bizwe impela ngoba baningi ke mfoka sibiya ebalimele ngaleyo nto leyo kathi umuntu ngeke uze ngize ungenze lutho mina ngenxa ukuthi ngikhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uye ngimkhonza nami uyo wangidala, ngiyakwazi nami ukuthi mangikhuluma kwazi ukungizwa. Kukhona nje umunye umfowethu yena umuthi into engekho emhlabeni. Yeah. Bathiwa hayi umuthi into ekhona. Wathi yena umuthi into engekho emhlabeni. Wathi ngisho ngawuchela manje la phansi. Into engekho umuthi. Kwathatha umuntu othile wachelwa phansi wathiwa kajombe la. Wajomba waphelanga u15 minutes. Zakhala. Seziyamkhalela. Zimkhalela ngendlela ebuhlungu ukuthi ulimi lungena phakathi, ukhakhaya ushophela phakathi. Ushophela phakathi ukhakhaya. Bathi uyaqhama sazocela usizo. Bathiwa ngeke ufuna ukhokha inkomo entathu udelele kakhulu. Lokho okukhulumile usuke wakuthemba into nathi sibuye siyethembe ngesikhathi ngoba umthandazo into ekhona. Ngoba nathi siya enkonzweni yokuthandaza. Yeah. Mangikhuleka enkonzweni nami umthandazo wami uyaya kuNkulunkulu ngendlela yawo. Yeah. Lokho kokwelapha nakho kuyasebenza ngendlela yakho futhi. Yeah. Engikholelwa ukuthi kwesinye isikhathi mangithinta umuntu kufanele ngiqale ngikhuleke kwezinye zezinto ukuze ngikwazi ukumthinta lo muntu. Yeah. Izinto ezifana nalezo sibili. Yeah.